Ngiyababingelela abesilo sakithi oSuthu, ngiyababingelela abakamagalela gasa njengenkosi yamantshali ngoba egase luyibhebhu kwaNdunu. Ngiyababingelela abetholela kwaKamsweli elenye saliguqile umpondo zami lenjeni engabe enkomeni zesabani usomkhanda wakithi emkhontweni okhanda abezindlu nabezindlwana abezindlu bayikhexe emlomo lona onibingelelayo nguMntungwa ukholo ngwakwaKhumalo kwikholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba bonke abenkosi basaphila, cha thina sisaphila eMantungweni, sisaphila kwaKhumalo. Naso-ke indlovukazi uNomvimbi wakwaMzimela, indlovukazi lena ezala-ke isilo sasoSuthu, isilo uDinizulu kaCetshwayo kaMpande ninabeqhawe. Uyise wale ndlovukazi kwabe-ke kuwuMsweli igama lakhe, uMsweli umnunzana wakwaMzimela owasala empini yaseNdondakusuka mhla ka-2 Zibandlela 1856. Impi yaseNdondakusuka yabe iphakathi kwabantwana besilo uMpande, abantwana oCetshwayo noMbuyazwe ninabeqhawe. Leyo mpi ibuye-ke yaziwe ngokuthi-ke yimpi-ke yabantwana ninabeqhawe. Yimpi lena-ke eyalwa-ke isilo uMpande sisawadla anhlamvana sisabusa, yalwa-ke ngo-1856 mhla ka-2 Zibandlela ninabeqhawe ninabezulu eliphezulu. Yabe iphakathi kwabantwana oCetshwayo noMbuyazwe. Abalandeli bomntwana uCetshwayo babeyibiza ngokuthi-ke bawusuthu, abalandeli bomntwana-ke uMbuyazwe bona babeyibiza ngokuthi bayizigqoza ninabeqhawe. Izigqoza-ke zagoba-ke uphondo-ke kulempi ninabeqhawe. Usuthu-ke olwadla-ke umhlanganiso-ke kulempi ninabezulu eliphezulu. Umnunzana-ke uMsweli uyise wale ndlovukazi eniyibona-ke esithombeni wasala khona iNdondakusuka, wayelwe ngasohlangothini lwezigqoza ninabeqhawe. Kwathi-ke lapho-ke usuthu seluwudlile-ke umhlanganiso-ke eseshonile-ke umnunzana-ke uMsweli-ke. Impi-ke yosuthu yashaqa-ke iy'ntombi-ke emzini-ke kamnunzana-ke uMsweli ninabeqhawe. Kulezo y'ntombi-ke zathathwa-ke impi-ke yosuthu kwabe kukhona-ke noNomvimbi unina-ke wesilo-ke uDinizulu, owahamba-ke kwahamba-ke waba unina wesilo-ke uDinizulu. Impi-ke yosuthu-ke lezo y'ntombi yaphikelela nazo-ke esigodlweni saseMangweni, okuyisigodlo-ke okwabe-ke kungesomntwana-ke uCetshwayo. Leso sigodlo-ke sasakhe lapho sekwakhiwa khona idolobha laseMpangeni ninabeqhawe. Kukuleso sigodlo-ke lapho-ke impi-ke yosuthu yasukela khona ngenkathi-ke iphikelele-ke eNdondakusuka ngaphezu koThukela ukuyobhekana-ke nempi-ke yezigqoza, impi-ke yomntwana-ke uMbuyazwe ninabeqhawe. Kwahamba-ke kwahamba-ke umntwana uCetshwayo wagcina-ke ehlobongile-ke nale ndlovukazi-ke niyibona-ke esithombeni-ke uNomvimbi-ke. Kwazalwa-ke umntwana-ke uDinizulu ngo-1868 ninabeqhawe. Sisabusa isilo uMpande, sisaphila isilo uMpande ninabeqhawe, singakabusi isilo uCetshwayo ninabezulu eliphezulu. Ngokomthetho-ke wesiZulu ninabeqhawe-ke umntwana ozalwe-ke uyise engakabi-ke ingonyama naye-ke akabi-ke ingonyama. Isilo-ke sasoSuthu saba ingonyama ngoba kwakuyisona sodwa-ke ingane-ke yomfana-ke ey'nganeni-ke zesilo-ke uCetshwayo ninabeqhawe. Abanye-ke kwakuyingane-ke ezamantombazana ninabeqhawe. Kwazise phela-ke umntwana-ke uManzolwandle wazalwa ngo-1884. Sesikhotheme isilo-ke uCetshwayo ninabeqhawe, sesigcotshiwe futhi-ke nesilo sasoSuthu isilo-ke uDinizulu ninabeqhawe. Iyona-ke ndlovukazi-ke lena-ke ezala-ke isilo sasoSuthu, indlovukazi-ke uNomvimbi wakwaMzimela. Uyise-ke kwabe-ke kuwuMsweli ninabeqhawe ninabezulu eliphezulu, uMsweli-ke wakwaMzimela. Liyavela-ke igama-ke likaMsweli-ke ey'bongweni-ke zesilo sasoSuthu uma kuthiwa-ke ithole lakukaMsweli elenyisa liguqile. Kushiwo-ke ngoba-ke umntwana-ke isilo-ke uDinizulu sahlala-ke esihlalweni sobukhosi sesincane-ke ngokweminyaka, saselekelelwa-ke iyona-ke le ndlovukazi eniyibona-ke esithombeni, indlovukazi-ke engunina ninabeqhawe, unina-ke uNomvimbi ninabeqhawe wasemazimeleni ninabezulu eliphezulu. Ake ngimeke lapho, ake ngimeke lapho ninabenkosi. Baphile abezulu eliphezulu, baphile abenkomo yabuya yodwa kwaSoshangane, ezinye zofa umdlebe.